I-situation yamanqoba amnqithi kwi-Sundowns is a bit tricky because I don't wanna lie, amanqoba amnqithi unayo iquality bafethu. Yabo mase sikhuluma iqiniso, lo mjida unayo iquality. Wahlala kakhulu noPitso. Yabo ukuhlala kakhulu noPitso kwamakho ukuthi abe yilento ayiyona namhla. Uhambuli and uyayithulela akafuna ukukhuluma kakhulu kwi-media. Ade ngibuka i-interview yakhe ade yenza no Robert Marawa. And ukhuluma indlela abadlali abaningi azobashintsha ngayo ama-position uzowashifta. Yize kuthiwa olomjida lo Maseko ngiyazi asabi winger usezoqala amdlalise as number 9. And lokho kuyakhombisa ushintsho azoza nalo kule scheme se-Sundowns. But naku la kuzoqhamuka sekuzoba tricky khona for iMamelodi Sundowns. Most of ama-team kwi-PSL azi iMamelodi Sundowns as i-team eqala ibhola from the back. Yabo njengoba eqala ibhola from the back njengoba beqala ibhola from the back sebejwayele le Sundowns le like ehlulekayo ukupenetrate i-low block. So njengoba sofuna ukudlala ngama-pacey wingers nje because usho lot Maseko uzomfaka as umdlalo ozobu number 9 ama-winger lawo 2. I-Sundowns njengoba sasonke inama-winger a-pace like ama-winger khona bayakwazi ukudlala ba-pace but uRhulani wabadlalisa i-formation ehlukile because wayefuna bangene phakathi esiswini badlala ibhola leli tiki-taka le Man City. So njengoba yena esefikile uzo-instill ukuthi ama-winger ama-winger ngempela like ama-winger ngempela apenetrate akhathe ashaye finesse ashawa ama-nets. So yena ngokubona kwami uzoba nenkinga mase bhekana nama-team akwazi ukudefenda lonto because mase bhekana nama-team akwazi ukudefenda nje ama-team njengo-Orlando Pirates uzoba nenkinga ngoba ilona bhola leli azoza nalo kanti iPirates vele iyakwazi ukushaya low block naye. Yabo ama-team njengo-Stellenbosch kanje Stellenbosch siyakwazi ukushaya low block, Cape Town City ama-team akanjalo. Ngeke ngisho ukuthi Kaizer Chiefs but nayo Kaizer Chiefs sometimes iyakwazi ukudefenda even though bashawa amabhola amba phezulu ke bona amabhola but nabo ubabona nje iKaizer Chiefs neSwallows nayo iSwallows la season yakwazi ukudefend like ishaya idefense. I think kwaku lo mjida lo Steve Kompela oinstilla leyo nto kubadlali beSwallows like ukudefend but manje i-situation izoba la naye cause mengikhumbula kahle uManqoba before kuze kufika uRhulani kwi-Sundowns uManqoba wayi-coach like he was the main coach ngosikhathi khambe uPitso. He was the main coach and uRhulani engaphansi kwakhe. And there was this game abayidlala neOrlando Pirates if ngikhumbula kahle le game le yayise Orlando Stadium i-second leg yayise Mugaba and iPirates yabashaya i-first leg sa draw but second leg yabashaya. So ibhola ladlalwa lapha kwakuyibhola lamanqoba amnqithi leli bhola engilishoyo iSundowns ayingakayidlala itiki-taka lapha yabo kwakusayile iSundowns le efast epace like yabo eyangqo kuwena but iPirates yathola indlela yokuthi ishaye leyo Sundowns leyo ngo-3-0 yabo. So into engiyishoyo la ukuthi le Sundowns le yaRhulani izohluka kunale Sundowns yalomjida lo. I think into ezosiza uManqoba ukufika kwalo coach lo osuka coach Marumo Gallants naMaZulu uFohloza. So uFohloza I feel like ukuyena ozobe i-factor enkulu ekucoacheni iSundowns because mehluleka uManqoba ngenzeka kube uyena uFohloza i-head coach iSundowns. So i-situation yakhe tricky but ngiyamthanda yena as a coach. Ibhola lakhe ngiyalithanda. Ibhola lalomjida ibhola la Klopp. Awumase ubuka uKlopp indlela ayidlalisa ngeLiverpool akusilona ibhola elibhorayo, ibhola elifast, ibhola nje elenza ukuthi ama-winger kaba ama-winger ngempela. Mukhumbula uMohamed Salah benomane kube uFirmino phambili uFirmino yabo Maseko ngikhumbuza uFirmino indlela adlala ngayo. UFirmino wayele number 9 le eneyitayela ekwazi ukujika abadlali ishaya net. So muzoba noMaseko umdlali oneyitayela as number 9 wakho masuba nama-winger njengo-Ribeiro o-Esquaveli yabona nje abadlali abakanjalo abanama-flair most nje abadlali be-Sundowns ama-forward abo ane-flair. So kunokuthi badlale isitiki-taka ba-instill ukuthi babe ne-pace baba ama-winger lawa ane-flair ashaya ama-cross shawe enqayo njengoSaleng kanje. iSundowns yamdinga iwing elinjengoSaleng iwing eline-flair shaya iflair shaya ibhola shaya cross
eboxini kushawa inqaku yabo. So angazi futhi noShalulile uthi uShalulile uzokwazi nokuficta kule structure abazama ukusenza kuSundowns. I don't think uShalulile uzosurvive kule season. I feel like uzodayiswa next season uShalulile. Yilo nje ngikubona ngayo because futhi neminyaka yakhe siyamshaya manje uShalulile. But yabona i situation yalo mshide lo is a bit tricky for me. Angazi kodwa nina nibona kanjani.